Molweni sanibona. Ninjani? Niyaphila? Asibonge maniphila guys. Mfowethu Mkhonzo nibingelela. Thank you so much for being here, supporting my channel. Thank you so much. Ngiqeda ukubheka la ngibona sesiuhlanganisile u-3,800 subscribers. 3,800 subscribers. Thank you so much guys. Thank you so much. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi nisubscribe to this channel. Sakushoda nje only 200 subscribers singene ku-4,000. Siyakhula ngempela. Ngiya-appreciate kakhulu lokho futhi. Thank you so much. Uma ungaka-subscribe ngiyacela ukuthi usubscribe. Ngiyacela ukuthi usubscribe. Sikhulise i-channel yethu. Ngiyacela kakhulu ukuthi usubscribe. Ngiyabonga kakhulu guys. Yazi bengibuka izolo uPresident Zuma mangaphosisi ubevakashele ekhaya laphana kwaMahlangu. Ekhaya kwaMahlangu kubosoli Mahlangu. Abantu siyayazi sonke ingoma eculwa emzabalazweni ethi Soli Mahlangu. Solomoni Soli Mahlangu wayeyisosha lomkhondo wesivila elapha. Angazi iqhubeka ithini kodwa nje siyayazi leyo ngoma mfethu. Umsholozi ngathi abevakasheleke lapha ekhaya kubo Solomon Mahlangu. Empeleni ubemenyiwe umsholozi. Indaba ezinhleke ngezithi ubemenyelwe ukuyokwaziswa ukuthi umndeni wakaMahlangu usojoyina ngokusemthethweni iqembu lomkhonto wesizwe party. Ake sikushayele izandla lo. Indaba ezinhle kakhulu. uSoli Mahlangu nje obisho nengoma uyizwa. Wayesosha lomkhonto wesizwe. Vele bekungamangaza ukuthi ubengahlala kanjani uMahlangu. Bani mangaphosisa uPortia Mahlangu. Noma nje ngithi umndeni wakaMahlangu ungahlala kanjani ungajoyini iqembu lomkhonto wesizwe. Ayaziwa ngalo uSoli Mahlangu futhi wafa eyisosha lomkhonto wesizwe efela leyo nkambo yokuba isosha lomkhonto wesizwe. So sithi asikubonge kakhulu. Sikubonga kakhulu. Ngisazobuza nje ukuthi kulaba abathi sonke thina esijoyina umsholozi kwi-MK party siyiziphukuphuku. Ngabe baseyiziphukuphuku nalapha? Ngoba phela kunabantu abathi thina sifundile asifundisekanga. Si-foolish. Basibiza ngayo yonke into la ku-social media. Short nalaba bakaMahlangu nabo baselezo iphupho. Sekungane ke lokho. Kunento ephawulwe umsholozi laphana uma ekhuluma kuleya mcimbi wamukela lamalunga amasha. Ukhulume indaba ebaluleke kakhulu engicabanga ukuthi sonke sizoyinaka noma ngiyafisa ukuthi siyinake. Othe umsholozi njengoba umkhonto wesizwe party kunzima kangaka kwabaningi. Excuse me. Ukuthi bawujoyine manje. Kodwa akungasikhathazi lokho. Impela nakufanele futhi kusikhathaze lokho.
ngoba iningi labantu abangakajoyini Umkhonto Wesizwe manje basengaboni, in short basengakavuleka amehlo, hhayi ngoba kuwukuthi abafuni ukujoyina noma ngeke bajoyine. Isikhathi sesengafiki sokuthi bavuleke amehlo babone ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi bakwenza lokho. Wayesethini abaningi bazokubona nje soon uma Umkhonto Wesizwe Party usuthethe umbuso wase-South Africa. That's when even members of the ANC, ontamolukhuni noma abaqinisa amakhanda njengamanje bayobona khona isidingo sokuthi bajoyine Umkhonto Wesizwe. Umsholozi uthini? Uthi kuyofuna sibamukele ngezandla ezifudumele, singabe sibabiza ngalokhu nalokhuya, sihlukane nokubabiza ngezinto ezithile ngoba vele leli khaya lela lakhile umsholozi lo Mkhonto Wesizwe Party ulakhele bona abantu abazosuka kwi-ANC uma sebebonile ukuthi basehlathini babuye ngapha kuleli khaya abakhele lona. So nje lokhu bese kubona kwenzeka lapha emndenini wakwaMahlangu is part of into enkulu esazokwenzeka. Kune-exodus enkulu yabantu abazosuka ku-ANC bajoyine Umkhonto Wesizwe Party. Sazokubona kwenzeka lokhu okwenzeka izolo. By exodus nje ukufuduka, sazofuduka inqwaba yabantu besuka ku-ANC bejoyina Umkhonto Wesizwe Party. Unganaki wena ukuthi okwamanje basakhuluma lokhu nalokhuya, isikhathi asikafiki, yilokho akushoyo umsholozi. So kasibamukeleni bafowethu, asamukeleni amalunga amasha umndeni kaSoli Mahlangu. Ngicabanga ukuthi uma kuwukuthi lapha ekhona uyakubona okwenzakalayo, naye ujabule ufile manje ukuthi at least angizange ngilwele noma ngize ngifele ize, ngoba nakho umzabalazo uyaqhubeka uyaphambili. Ngoba ngicabanga ukuthi even uma kuwukuthi kukhona abakubonayo abalele noma asebahamba ababazabalazela lelizwe, bayakhathazeka uma bebona le ANC le ekhona njengamanje, indlela eyenza ngayo izinto. So kodwa-ke uma kuwukuthi kusenamaqembu afana noMkhonto Wesizwe Party, kusenabantu abafana nomsholozi abaziyo ukuthi yini ngempela eyayilwelwa, futhi aba-understand-ayo ukuthi le nto eyayilwelwa ayizange ifike esiphethweni. Ngicabanga nabo Soli Mahlangu bayajabula, into enhle le. Sekusele kancane ukuthi nomndeni kaHani Chrysan owayelida ngempela-ke amasosha omkhonto nawo ukuthi ujoyine ngokusemthethweni, sewulindile kungekudala futhi kuzokwenzeka. Niyosho ukuthi umfo kaMkhonza washo ukuthi kuyokwenzeka. Sasilinde umndeni kaChrysan ukuthi nawo ujoyine ngokusemthethweni Umkhonto Wesizwe Party, futhi kuzokwenzeka kungekudala. Yiloko mina engikushoyo nje ngomfo kaMkhonza. Sibamukeleni ngabafowethu, sibamukeleni nje kakhulu abantu abasha. Uyakugcizelela umsholozi ukuthi asihlukane nokubathuka, singathuki umuntu, asihloniphaneni. Uma ngabe abantu sebesuka kula maqembu abasuka kuwo sebazojoyina Umkhonto Wesizwe, masingabe sesithi bafike manje thina safika ukuqala Umkhonto Wesizwe Party. Siyafana la, siyalingana. Akusho lutho ukuthi ubani ufike nini. Niyalazi masivese eliseBhayibhelini la khona uJesu wathi even abafika emuva emsebenzini bayohola iholo elilinganayo nabangena ekuseni. Ngisho ngabe umuntu efika entambama sekuvalwe emsebenzini, kodwa nje loyo 10 minutes ayoba usebenzile uma sekuvalwa ngo5 uyohola iholo elifana nabangena ekuseni.
Akumele-ke bese siyacomplaina sithi hhayi akekho fair. Umbuzo ukuthi sithi akekho fair nje elabani le holo, eyabani le mali ephumayo. Angithi wena isivumelwano bese ukuthi unikwe le mali unikwe yona. Yebo kunikiwe yona, angithi uyaneliswa yiyo. Ungabe usubuka ukuthi ufike emuva noma ufike late unikwa malini. Kusegunyeni lomphathi mali nomnikazi wemali ukuthi uyinika bani ngesikhathi esifunwa nguye. Kanjalo nasemkhontweni wesizwe. Akekho onelungelo lokuthi abuze ukuthi nina njengoba senifika manje ningobani. Akekho onalelo lungelo. Akekho onalelo lungelo lelo. Siyalingana sonke. Even nama-positions noma ngathiwa ayakhishwa kumkhonto wesizwe. Kufanele samukele bafethu futhi si-understand ukuthi kusenganikwa umuntu ofika izolo isikhundla. Uma nje sideserve futhi simfanele noma if the leadership of the MK Party see it fit ukuthi loyo muntu anikwe leyo position. Akukhona kwethu lokho ukuthi sibuze imibuzo eminingi size si-arguishe. No. Funa kusamukele nje simshayele izandla simbongele loyo muntu ofika izolo wayesenikwe isikhundla. Iloko nje bafethu kufuna sibe disciplined. Funa sihleleke. Yiloko umsholozi akugcizelelayo. Kodwa-ke kule video bengizokhuluma ngomndeni wakaMahlangu, umndeni kaSoli Mahlangu. Ukuthi asiwamukeleni bafethu. Akusike into encane, akusinto encane. The fact ukuthi nje lo mndeni u-introduce umsholozi kwe-MK Party wenza leya engizothi briefing akusinto encane. Umndeni lona obaluleke kakhulu eSouth Africa. Umndeni obaluleke kakhulu. So nje ukujoyina kwawo umkhonto wesizwe besuka ku-ANC akuyona into encane. Kumele ukuthi sikushayele izandla kakhulu lokho futhi baningi abaseza. Baningi abasazoshaqeka. Siningi izinto ezisazokwenzeka ku-MK Party. Sazoshaqeka abaningi nezinto ezisazokwenzeka. Yiloko nje bengifuna ukukuveza la bafethu. Ngiyabonga kakhulu ke ngokusubscribe. Njoba nje sewu-3.8 manje. 3.8 subscribers. Ngicela sikhuphuke size sifike ku-4,000. Yiloko engikucelayo ukuthi sifike ku-4,000. Thank you so much. If you haven't subscribed, please do subscribe. Umfoka Mkhonza lo Niphile. Thank you so much.